We love you, Lord. We love you, Holy Spirit. Jesus. Impilo yethu ngaphandle kwakho is useless. Master Jesus. You are our strength, our life. You are our hope. You are the reason why we breathe. Without you, there is no life. You are the oxygen that we breathe in. Without you, there is no life. Without you, there is no life. Without you, Lord, there is no life. You are our life, our everything in everything. You are the bread that we eat. You are the water that we drink. You are our shelter. You are everything, Lord. You are everything, Holy Ghost. You are everything, Master Jesus. You are everything, consuming fire. You are everything, Jehovah Jireh. You are everything, Jehovah Adonai. You are everything, Jehovah Yahweh. Hallelujah. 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 Awuhlala phansi. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ooh. You bring meaning. You bring meaning. You make everything worth it. Inhlungu esidlule kuzo zenza zibe worth it. Mase sibheka wena sesidlule kukho konke. It is worth it. It is worth it. Compared to the pain you went through, it is worth it. Compared to ubuhlungu wabuza ukuze izono zethu ithethelelwe, this is nothing. It is worth it. Holy Spirit. Asiphuthumeni. Ngiyabingelela ngibingelela incebo ikaThixo. My master. Bingelela all the men and women of God. Bingelela ibandla lonke in the presence of the Lord. Bingelela umoya ingcwele. Ake nimshayele izandla umoya ingcwele. Cha nimshayele kakhulu nishaya phezu kwe. Shaya phezu kwekhanda, shaya phezu kwenhloko, shaya kakhulu. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Ugcwele umoya ingcwele bazalwane. He brings meaning. Uyabona zonke izinto sezikudirect ekufeni. He brings meaning. Nanoma bazana baye understand lento engishoyo. He makes everything worth it. Uma ngithi everything, I mean yonke lento odlule kuyona, yonke lento odlule kuyona, yonke. Uyayibona le odlule kuyo wena. Yonke lento odlule kuyona wanga understand sometimes. Sometimes wa complain. Sometimes why soul ukuthi wazalelwani. When you know him, it's worth it. Because you understand he went through more than you went through. Yena he went through pain ukuze engonanga. Engonanga ngizweni kahle abantu basemdantsane. He did not sin. Akonanga uYesu cha, akonanga. Mhlawumbe uma enganikwa isono sakhe ngaba ukuthi wathanda wena. Because uYesu wathanda umuntu awayengamthandi. Umuntu wayengena ndaba noYesu, uYesu enendaba nomuntu. Moya ngcwele. Umuntu wayengena ndaba nothando lwamazulu, kodwa ngenxa yokuthi uYesu understood ukuthi umuntu ungumfowabo. Wadela ubukhosi, wadela ubukumkani. What I'd rather leave heaven and go down to planet Earth because I love him. Abanye bangizwa angikwazi wena noma wafelwa yini. Mina into
ngisho ngathiwa bekhona abantu abawu5 la bengizoma kanje futhi bengizokhuluma kanje futhi bengizovutha kanje ngoba it is not because of you, it is because of uYesu. Ukuba bengenxa yakho ngabe kade ngagive up. Ukuba bengenxa yomuntu I would have given up long time ago. But because it is because of God, it is because of the Holy Spirit. Uma engcwele ngakaza ngiyekelele nakanye. Abantu behlekisa ngami. Uma engcwele pat me at the back and said, "Go on, my child, you can still make it." Ngifuna sinikele ngicela indwangu. Wamfishana. Hayibo bantu basemdantsane. Wawukuthi itendele samile, this is mercy. Understand? Umphethu ngilindile eDurban. Kodwa I'm not complaining. I am still smiling when I go to bed. Because this is worth it. This is my life. I was created to do this. Wena noma ungingaqika kodwa khona phuma esihogweni namhlanje. Ayaliswa khona phumayo encwadini yabomnyama namhlanje. It is worth it. Noma ngashaya kanje ngilala ngisho ukuthi ngiyagodola izolo ngigodola ngemuva kwestage ngahleka ngathi moya ngcwele, this is worth it just for you Lord. Oh yes, Jesus. Noma munye ngathi ngiqashukelwe ekhanda athi ulahlekelwe connection, there is something wrong with this girl. I do not care as long as God is happy. Jeremiah chapter 1. Zoba mfishane ngifuna nilungise imali, the best money you have. Holy Spirit. Kashatarabusai. Khona umoya ingcwele la. Njalo magcwele umoya ingcwele, make it a habit ukuthi you give the best. And you will see miracles. Facts alungivulela. Jeremiah chapter 1 qala lapha verse 5. Ufunde mntana sekhaya. Mhlawumbe ugcine lapha ya. Go verse 9 and then work. We are verse 12. Jeremiah chapter 1 verse 5. Thank you, Holy Spirit. Ngingakakubumbi esiswini ngakwazi. Mighty God. Ungakaphuma esizalweni ngakungcwelisa. Yes, Lord. Ngakubeka umprofeti ezizweni. Verse 6. Kepha ngathi Nkosi Jehova, bheka ngikwazi ukukhuluma ngokuba ngingumntwana. Verse 7. Kepha uJehova wathi kimi, ungasho ukuthi ungumntwana, ngokuba uyakuya kuba bonke engikuthuma kubo, nakho konke engiyakuyala ngakho uyakukhuluma. Yes, Verse 8. Ungabesabi ngokuba nginawe, ukuba ngikophule usho uJehova. Verse 9. uJehova wayeselula isandla sakhe, wawuthinta umlomo wami. uJehova wathi kimi, bheka ngibekile amazwi emlonyeni wakho. Verse 12. Wayesethi uJehova kimi, ubone kahle ngokuba ngiyakulilinda izwi lami ukuba ngilenze. The Lord said to me, you have sinned correctly, for I am watching to see that my word is fulfilled. Ake ufunde upho baba wami, baba, dad, awungifundele uverse 12 nje. Ndithekwa ukuba ukuthi qwa kusho ukuthi ngihleli, I am relaxed, just waiting to see my word fulfilled. I am sitting in the heavens, just relaxing. Ngale nkathi abantu basemdantsane betatazela, mina nguNkulunkulu, I am just relaxing. Sometimes when ukutatazele kanti izinto sayilungile kade zalunga, utatazela uzoyihluphe, uzofuna ukuyibulala uthi phelile impilo, kanti the heavens are just relaxing. uNkulunkulu ngakaze atatazelise ukuthi wena uyatatazela. Yini niyakwazi ukutatazela bazalwane? God will not panic just because unonceba uyatatazela.
Nakathulele wena ukhona. Uphupha amaphupho. Uphenduka uthi hayi. Uyinwa ikhanda uphinde uphenduke. Uphinde uphenduke. The heavens were not sleeping. Lithi iBhayibheli, he does not sleep no slumber. Akozela uThixo wakhe akalali. Ngelinye ilanga uEliya wathi ababiza uBhali. Ehlisa umlilo phansi kwe-altare. The Bible says bamemeza uBhali. Bamemeza bahluleka. Baze bayisika ngezinto kwaphuma igazi. Do you know why? Because uAshera uyalala. Because uBhali uyalala. Angizwa. Ngithi mina uShampu uyalala. Ulahanyana uyalala. uMangondo uyalala. Abanye balala 6 feet under bangaphinde bavuke. Abanye bamathambo balele ngeke baphinde bavuke. They cannot even hear noma sekukhuleka okuthandazwa kubo. But uJesu waseNazaretha awavuka ngosuku lwesithathu. Ithuna lalithi limbambile. Ithuna lasenesho ukuthi liqedile. Lasenesho ukuthi uzoba mhlophe njengoShempa amathambo akhe. Kanti ithuna lalinamanga. Ngathi ngiyanimagina ngobusuku besithathu. Amathambo aqala enyakaza ethi aqala manje amathambo athi no. We have to wake up. We cannot sit here. The assignment is done. The sins are forgiven. The breakthroughs have arrived. Isihluthulelo seHades nokufa sisifumene. We have done it all. Why should we remain here? Phela mina ngizela ngilali nginguyesi igama lami. Amazulu angilindile. Ezulwini there is a glory waiting for me. And like asimuli yambathiswa abantwana abafana nami masebenqobile. That is why the Bible says siyongena sivathe ezimhlophe. Ingelosi ziyabuza sithi bangobani laba? Bangobani laba? Hayibo hallelujah. Why are you struggling? Why are you complaining? Why are you complaining? Indaba yakhe isilungisiwe office elikhulu. Noma umlungu waka-Eskom angangakufanele manje athi come for an interview. Relax, for your God is relaxing. Khona bangayishaya izandla angazi noma bayikholwa yini lento. Ake nibashiye kanjalo. Ngithi mina wena ngizwayo. Ngikhuluma nongizwayo emthathane. The heavens are relaxing. uNkulunkulu uthi makubheka athi kuba uyazi ukuthi silungile lento. uJeremiah wayezaliwe etshela ukuthi ordinary. He was very sure he was like other kids. Kanti when the heavens say you are not ordinary, then you will never be ordinary. That is why even the trials and the temptations you go through are not ordinary. How can you go through izinto abantu aba-ordinary abadlula kuzo wena u-extraordinary? Ingakho engathi ezakhe ilingo ziwesi kunezammelwane wakho. It is because you are not like your neighbor. It
complaining. Yekukhala, yekucela, malubonke. Start thanking the Lord for your deal is done. Sayilungisiwe into yakho. Jesus. Hallelujah. Jesus. Uqala usine ingoma. Hey. Uqala udanse. Ay man. Your deal is done. As long as in the heavens it is done, do not worry about abantu basemhlabeni. Lokho abantu bathi ku-wrong, uThixo uthi ku-right. uNkulunkulu wami, Baba ngibusisana nje ngenxa yomndeni wami. My family is making fun of me. Bayazi ukuthi ngisindisiwe moya engcwele. Ake ungibusise because of wait, your time has come and your time is now. Woo! It is your time. Start dancing. Uqala udanse umdanso ongakaze udanse. Uqala uthi dance. Udanse uzushiya ilimi ushikara baba yena la shiyana la baba. Rakara baba yena la bashiyana la baba. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Ghost. Konathi, njengoba ngikhuluma, uthi you do not understand, it is worse. When it gets worse, it's gonna get worse. Usuzohlekwa na ingane engaka. Njengoba usahlekwa abadala kini usazohlekwa ingane. I give you an assurance. When they start laughing, God is laughing with them. Just bona bayitshela ukuthi you are done. Kanti uNkulunkulu uhleka bona ukuthi bona bayilima bazi ukuthi usuqalile. Njalo uma umuntu ayitshela ukuthi it's the end, God says it's the beginning. As they have signed and they are so sure that you will never rise again, you have to start laughing with God, because God knows when it is totally done according to the eyes of the flesh. The eyes of the flesh, not of God. Because the eyes of God are the eyes of the Spirit. And the eyes of the Spirit know the reality of things as they really are. Amahlanyama awayazi imfihlelo kaThixo. Angizwa. Ngithi mina amahlanyama awayazi reality. But God is laughing in heaven whilst the sight of the Spirit condemns and is sure it is done with you. Jeremiah, wait, tata way. What I'm normal. What to matukulu no. Before the foundations of earth, before I created you in the womb of your mother, meaning before uzalwe noma ubunjwe esibelekweni sika mama, you were already created. You were already created. Before ubunjwe esweni sika mama wakho, already you were created. You were there. You were rich. You were a billionaire. You had a job that you loved. Your destiny was there. Igama lakho laseqanjiwe.
before ufika emhlabeni ezulwini wawusune title. Wow! Noma bangakubiza ngani, but at the end of the day, lento wabizwa ngayo ungakamile eswini, yena uzobizwa ngayo ekugcineni. Yabona ngoba besathi uyahlupheka. They are lying. Soon God will make them see that you were created to be a billionaire. You were created to be a managing director. You were created to own your own businesses. Hallelujah. Hallelujah. Asiphakameni. Thank you, Holy Ghost. Woo! Ake ngibona baphethe 200 rand. Ubaba usawubekile. Phakamisa 100 rand ugijima uze nawo ncaka kaNkulunkulu sifikile. Ophethe 100 rand to 50 rand. 100 rand 50 rand bashelana izandla laba bese. Gijimani bazalwane. Gijimani. Ngifuna 100 rand no 50 rand gijima. Gijima uzothatha into zakho. Phuma ehlalwane ngathi ushiswa umlilo. Run. Bashelana izandla. Run in the name of Jesus. Run in the name of Jesus. Run in the name. Musukuphuthana into zakho. Run in the name of Jesus. Yeah. Satan about to claim. I've got a story for you. I am who God says I am. It's all about 20 rand, 50 rand, kitchen man mazalwan. 20, 50 kitchen. Run in the name of Jesus. Ngakankulunkulu ifuna ungena kitchen man bazalwane kitchen man bashalani izandla basesa kitchen man bayeza ngala nabo bayeza. Run in the name of Jesus. Woo! Thank you, Lord. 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 Bashalani izandla bayeza. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Ngicela sonke ngala size ngaphambili sonke. In fact, the whole house run to the front in the name of Jesus. Woo! Anishana ncaka uNkulunkulu izandla sangena egameni kaJesu. Ayibalilisa ushaya ikhwela lilisa. Woo! Baseza abantu. Oh yes Lord. Gijimani bazalwane gijimani ngegama likaJesu. Ngicela nifike nime. Ufike ume ngenzela ukuthi kuze wonke umuntu ngifuna ngangirobhi. Wozani bazalwane nonke. Wozani wonke umuntu osetendeni akasuka esihlalweni aze ngaphambili ngegama likaJesu. Sheshani bazalwane, the man of God iyasha message. Just stand, ungahambi ume. Ngishathu usunikelile ima. Wozani bazalwane. Sheshani bathandekayo. Ungahambi uyehlalweni sakho ume. Ungahambi ume. Come everyone, come. Oh Holy Spirit. Ngishathiwa unayo sithando sami woza. Angifuni ihlalo zibe mhlophe nje. That is all I want. All the chairs white. Run in the name of. Baphatha ama envelope ngicela abanike ubaba ngegama likaJesu. Run. Ihlalo zibe mhlophe bathandekayo white. Hello. Gijimani thando zami. Ngifuna kuze zibe mhlophe qwa. Thank you, Lord. Bekani imali yenu kuyithanda zami egameni kaJesu. God bless you. God bless you, Faye. God bless you. Bekani imali ninikele uhlale phansi. Thank you, Holy Spirit. Baba babusise. Bless them, Lord. Banye banikela ngemali yokugcina nyani. Bless them, Holy Spirit. Bless them, Holy Ghost. Bless them, Lord. Gcwalisa amafriji baphi umsebenzi. Uvule iminyango egameni likaJesu. Open doors, Holy Spirit. Ngegama likaJesu. In the name of Jesus. In the name of the Lord. Kabashita rakamuyanda. Ribebebe yende lebebesh. Nibatetele bazalane badlule qala moshita kabosai. Holy Spirit. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Lord. Asivala amehlo sibonke. Baba siyabonga egameni likaJesu.
As your children has given, bless them, Lord, abundantly. Egameni lika Jesu, fulfill all the desires of their hearts. In the mighty name of Jesus Christ, amen. And shall my God is handling egameni lika Jesu. Asishayele uThixo izandla kakhulu bazalwane, sime ngenyawo sonke. Cela sonke sime ngenyawo ngegama lenkosi, sayizwini lenkosi. Ithi makhelwane zobuseka namhlanje. Ake silule izandla zethu phezulu bazalwane, sohlabela kafushane bese siqhwaba izandla phezulu. Siqale sihlabelele, sohlabelela sonke. Sohlabelela sonke bese siqhwaba izandla sibonga uNkulunkulu. Just lift up your hands and close your eyes. Lift up your hands and close your eyes in Jesus' name. Bless the Lord. Sohlaba kafushane bese sidedela indoda kaThixo. Amen. Libongwe aban libongwe Shaizana zako fulu mlomo wako and worship the Lord. Gekama liga Jesu, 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 gekama liga Jesu. Father, we worship you, we glorify your name. Gekama liga Jesu, katika oyako, gekama liga Jesu. Have your way na msanja sugu. Gekama liga Jesu, kani sulako, nikasimulishe. Gekama liga Jesu Kristu. Thank you, Lord Jesus.
Ake shaya izandla kakhulu, shaya uThixo izandla. Praise the Lord, praise the Lord. Ake shaya izandla samkele the man of God bazalwane baba wethu NJ. Ake shaya izandla sonke sikikize kakhulu boyintendeni. Come on. Come on, come on. Hallelujah. Bafundisi ngicela nehlela ngenzansi. Nihlala ngakucarpet la qala khona carpet. Thathani itulo. Tonight I'm going to teach something that is very powerful. Asitsibatsibi sokufundisa into engekho ecaweni yakho. Ngicela nenze kanjena nonke nisuke sizobadla endaweni eyodwa. Ngicela nonke nisuke ngapha nisondeza izitulo zenisondezana izitulo. Sondezana izitulo bamba isipathi sakho. Lalelani ngeke nikwazi ukungibona ningapha. Ngicela nonke nize emva kwalokho sizongena la. No ningangxoli. Bonke laba ngapha ecaleni ngeke ningibone. Nonke nidlela ngexesha leni. Nidinga ukuthi nibe lokhuzi. Bafundisi. Ithi kusona kancane. Okay. Ayisondele itulo ayisondele. Ngicela abafethu la. Ngicela ibhodi le akususela kuzona. Abasheshe la besilisa babafuna begothama. Ngicela brother abawuthula bazosinceda. Lezi thula azikho nimfundisa ngalo mzalwane ukuthi kwenziwa njani. Ngicela isondele. Ayize nepulpit la izoma la. Pulpit in between. Ingene la. Ayingene. Okay, esinye isitulo aso. Athi ngoba icopela, awuthi iphusha kancane nje. Nalezi. Just tonight, I just want to introduce this thing will take 3 months to finish. Something I fully ingathethe prosperity. There I feel more of a food. You must be prepared for war. Every time I was food, you are attacks. Because
watishanga ngale nto uyokholwa mara kodwa uma watishwa ngale nto uzoba serious ne-salvation yakho. Unfortunately, tomorrow, namhlanje ngisa-introducer, ngisazokwenza amanye ama-charters are serious. Mawuphunyuke manje, uyalapha wena. Uyalapha. Yabona manje-ke, mawulobhiswa amakhaya, ingqondo. Ala ngixesha la. Ngoba abahede bahamba baye la eThaveni kuneqembu. uYesu meshumayela uthe hambani nenze zonke izizwe abafundi hayi abazalwane. Ingakusandelwa abazalwane sishotelwa abafundi. Cela manje siye ku-entertainment. Tomorrow ngizosikhulumela ngale nto on a very serious note. Ngisazointroduce. Ngifuna umuntu okusiboleka ibhodi nene-flip charters ngoba ngifuna ukubhala ngifuna ukubhala le nto ngifuna ngibhale ngi-understand. Ake sivala amehlo. Liphilile linamandla izwi lakho. Liyadala sifiso lidala ongekho kube khona. Sazovula ingqondo ngezwi lakho ngalezi zifundiso moya ingcwele sigcina usikhusele. I protect my family, I protect my belongings, my property, my cars, everything. I dip them into the blood of Jesus. I soak myself into the blood of Jesus. No weapon formed against me shall prosper. I diffuse every bombs of the devil which has been set up against me. I shall not die, but I shall live to declare the beauty and the goodness of the Lord. Baba Ingwele, I'm running to you as a strong tower, because your word says the name of the Lord is a strong tower, where the righteous runs into it and they are safe. Thank you, Lord, as I minister this teaching. Open our minds. I destroy every doings of the demonic forces in Jesus' mighty name. Every devil worshiper, I bind them in Jesus' mighty name. Thank you, Lord. It's done in Jesus' name. Amen. Asivule izwi kancane nje, I just want to say a few things. Maybe I'll take 45 minutes ngiya introduce namhlanje. Introduce. Asifunde Revelation chapter 1. Ngiphe iBhayibheli lami. Oh, asikwazi ukuthi oh. Ngicela ukusebenzisa le chapter le ngoba sekude ukufika la. Le period e tribulation usizi olungakaze lube khona nolungasophinde lube khona la uThixo ezobethulula ingqumbo yakhe ehlabathini. Umsindo kaThixo, indebe kaThixo noma icup yomsindo kaThixo iyagcwala ngoku. Into ezobe zenzeka lana ngoba khona i-first half tribulation, khona i-great tribulation. Ngizobe nginifundisa kwi-first half ngoba lento i-divide, lento izokwenzeka. I want to teach you what a powerful subject.
I want to teach you. Visualize this. See it. Akuphinde usasithi isona. That's why uThixo athi asiqhubeke. Yabona ke mase ngifundisa lento emthatha ngayela lento ngathatha 2 weeks. Manga ngamaviki ashiyekile. 2. Uma singasalibalela ngithi ngicela ukuyiphendulela zobe nibone izinto uThixo azoyisebenzisa sebethe ihlabathi. And kuyobe kunzima la. Umoya ingcwele uyobe vala indlebe. Nothi ngathi uyafasta uthi uyathandaza kuyobe ungazwakala umthandazo wakho. Uzobe ungavakali. Kodwa praise God lento izokwenzeka ibandla selihlwithiwe. Ngoba siyasindiswa, siyasindiswa, siyo. Angiphenduleka anzeni ngabafana niphendule lokho. Niphendule sebese sikubona ngicela ukuyisebenzisa ngizokwenza enye kusasa. Ispend imali mangenza lezi zinto ukwenza lezi zinto. Ake sifunde izwi. Revelation chapter 1. Funa maningi amavesi swabhala maningi. Revelation chapter 1. Omunye John chapter 14. To preach on the I want to teach on the subject. Angazini ehlekisayo. Ngibona into ehlekisayo. Ngicela laba ngicela ningami ngapha. Ngicela nize at least nize lapha behind. Angazi noma nina yakwazi ukubona bengizonikhatha la. Nginikhathi ngithi hamba ningi emuva anizobona into, aniboni into. Ibani honest content ibonayo apha. Kodwa ngeke nibone ngisho mase ngibhala ngeke nibone ngapha mase ngibhala. Ngeke nibone tu ananiboni lama pictures ngizobe ngichaza ukuthini. Bengithi ngicela nikhathe kusukela gcine kulomama nina nonke ngapha nijike nithi it's for your own good. Akuncedi ngathi ukuhlala ngaphambili kodwa ungaboni into. I want to do my introduction. Uma iSouth Africa izohlasela eZimbabwe and yet eZimbabwe kunama ambassadors kunama citizens aseMzansi Africa noma kuthiwa bekumbheki noma kuthiwa uMonhlanhla o president akakwazi ukuthumela amajoni noma i-air force noma i-ground force to strike eZimbabwe to attack iZimbabwe before athatha safety precautions about the citizens of South Africa who are in Zimbabwe. Into yokuqala akazoyenza into ezoyenza uMzansi Africa izobakhupha abantu base South Africa base Zimbabwe before ithumele
ama-measures ihlasele noma ishaye ngantoni ngoba i-concerned nge-security yama-citizen ase-South Africa angekho e-South Africa ase-Zimbabwe. NoThixo esemazulwini, this is the Father's house. NoThixo esezulwini akakwazi ukohlwaya ihlabathi kusekhona ama-ambassadors akhe. Into yokuqala kazoyenza uThixo before ahlwaye ohlwaya ihlabathi ukukhupha ama-ambassadors akhe ukuze ongonzakali kanye nababi. That's what we call salvation. Then ukwenza kanjalo kaThixo ukuthi abakhuphe abaprotecte before a-attack ihlabathi. Yile nto ezokwenziwa uYesu akhupha ama-ambassadors akhe, the church, umakoti wakhe amkhuphe lokho kuthiwa yi-rapture. Ake nithi amen. Ake sifunde ke izwi ngoba ngifuna nibheke Revelation chapter 1. Akufunda verse 1, chapter 1 verse 1. Isambulo chapter 1 verse 1. Yeah. Isambulo sika Jesu Kristu amnika sona uNkulunkulu ukuba abonise izinceku zakhe izinto ezimelwe ukwenzeka masinyane, ethuma ngengelosi yakhe esibonakalisa encekwini yakhe uJohane. Yeah. Ndikoyo. Nasika isithilelo esaboniswa uYesu Kristu uThixo. Wasibonisa khona ukuze yena abonise isithaka sakhe. Yeah. Izinto ezizakuhla kamsinya. Izinto ezizokwenza njani? Angithi niyazi ukuthi uYohane kubafundi kubapostoli, angithi uJesu wayinabapostoli abawu-12 angithi uJudas Iscariot angithi icethethe uJudas uthi umoya ingcwele alengilethele isithule sinye la uJudas Iscariot wayesethimini kaJesu. Wayesethimini kabani? As much as uJesu wayeperforma ama-miracles enomlilo kodwa wayenegqwirha phakathi. Usethi umoya ingcwele each and every place inamagqwirha, each and every place inamagqwirha khona, each and every church elishumayela insindiso linama-devil worshippers akhona. No matter li-hot kanganani ukhona uJudas. Alikho elingenayo i-devil worshipper. Futhi ubona ngani uma ibandla masehlaselwa ama-devil worshipper fanele ukuthi kube khona i-split, kube khona i-misunderstanding, kube khona i-confusion, kube khona inhlebo, kube khona abangakupastor, kube khona aba-against upastor. Uthana amen namhlanje. Uthana amen. Uthana amen. And 2 uthi uNkulunkulu kuJehoshaphat kwi-2 Chronicles, lempi akusiyona eyakho ingeka Jehova. When human beings are against you, God fights your fight. But when demons are attacking you, God does not fight. Ephesians chapter 6:4, we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities. When usubhekene namademon, uThixo ubuyeka kube wena olwayo, kodwa uma abantu belwa na uThixo uthatha indawo alwe nabantu wena abangizwa labo nocawe. Niyandiva uma ujongene namademon ngeke ehle uThixo ezulu ngayilo leyo.
wena ozolwa kodwa uma abantu bekuvukela manje belwa nawe uThixo othatha over. Wenza njani uThixo? Uma nje abantu bakuvukela ingakethi Jehoshaphat impaksiyone yenu eyami. Don't worry. That is why uThixo ulwa noFaro. Abezwa laba abantu. Uma uFaro ekuvukela uThixo ulwa naye. Asifundeke verse chapter 140. Awuyifunda ndikhoyo? Yeah. Nasi isithilelo esaboniswa uYesu Kristu nguThixo. Masiboniswa khona ukuze yena abonise isithakazelo izinto ezizakuhla kamsinya. Nasi isithilelo uYesu wasithumela ngesithunywa sezulu kwisitaka sakhe uYohane. Okay. Verse 19. Aqale fe. Yeah. Verse 19. Yeah. Ngakho ke loba okubonileyo Loba okubonileyo, yeah. nokukhona Nokhona. nokuza kwenzeka emva kwalokhu Nokuzokwenzeka emva kwalokhu. Ngamanye amazwi from Revelation chapter 1, chapter 2, chapter 3 ibandla likhona. Kodwa from chapter 4 ibandla lisekho. Angiphinde futhi. From Revelation chapter 1, chapter 2, chapter 3 ibandla likhona. Kodwa ku chapter 4 mase kuthiwa yenyukela lapha alisekho. Selihambile. Onke lamabandla uPaul ulokuza uJohn akhuluma nawo 7 ayi typology of the churches akhona njengamanje. Inhlobo yabazalwana abakhona njengathiwa u7. Elinye liyabanda, elinye lilukewarm. Elinye li-rich, li-prosperous. Njengoba amabandla nje enemali e-prosperous kodwa engenamlilo. Esisi buyisa ingqondo yakho. Wait, Bex. Ngifuna la. Ake uthi kulobe izinto oyibonayo nesikhona nezo after bambake eBhayibhelini for my introduction angifuna ukurush asifunda Hebrew 6 there are foundational doctrines icawe necawe kumele ukuthi ifundise ngawo uma ingayifundisanga lento iyabhuda lo cawe. Hebrews chapter 6 uvule verse 1 and 2. kuma Hebrew chapter 6 Yeah. verse 1. Yeah. Ngakho ke masidlule esifundisweni sokuqala Yeah. nguKristu. Yeah. Siqhubekele kokupheleleyo. Yeah. Singabuyi sibeke isisekelo sokuphenduka Uyabona, emisebenzini efileyo. It's a pity ukuthi sisakhuluma ngesifundiso sokuqala and yet seneminyaka eminingi nasindiswa kodwa anikakayazi even effects foundational doctrine. It's a pity ukuthi sinqamela ukwenza ezinye izinto sithethe ngo-prosperity sishiye ama-basic foundational doctrines okuwona omelelisa ikholwa uthi adlule lesi sifundiso sokuqala first siqhubela kunye fana ngabe manje asitsho umngqushi kodwa ingxaki anikakabambi naloko oqala kwamasi uthini ke lapho qhubeka Nokukholwa nguNkulunkulu verse 2. yeah Nesifundiso sombhaphathiso. awukusho kahle isifundiso sokuqala 1 Nesifundiso sombhaphathiso. qala phansi fe Verse 1. Ngakho ke masidlule esifundisweni sokuqala ngoKristu. yeah Siqhubekele kokupheleleyo. yes Singabuyi sibeke isisekelo sokuphenduka emisebenzini efileyo. 1 awufune wondikhoya Ngakho-ke masizishiye imfundiso zabaqalayo. zabanjani it's a pity ngoba lento esifundayo into yabantu abaqalayo
kodwa niyazi uyazi usathane uthi make sure emabandleni ngashiya ngenye into. One, into angayifuna usathane ukuthi kushiwe ngayo, it's the cross, the message of the cross. Izwi lomnqamlezo. 2, usathane uyayizonda indaba yokushumela kokubuya kukaYesu. Akayifuni ukuyibona ke leyo. Ufuna nje sithi awusekude uYesu, abantu baqhubeke bathi izono. Qhubeka isifundo sokuqala. Qala lapha phansi. Ngakho-ke masizishiye imfundiso zabaqalayo. Ya, Siqhubele phambili kwezo zamakholwa akhulileyo. kwezo zamakholwa njani? Ya, Masingabi saphindela emva. ya, Sibeka iziseko zokukholwa kuThixo zokukholwa kuThixo. nenguquko kwimisebenzi. Lalela, idoctrine yokuqala nje yokuqala it's faith. Idoctrine yokuqala leyo. Awukwazi ukwamukela uJesu ngaphandle. Umuntu ngesikhathi edala bathi odokotela iscience ithi umuntu una 5 senses. Kodwa ngokukaThixo umuntu una 6 senses. Ngokwebiology umuntu une sense of sight, sense of hearing, sense of smell, sense of touch, sense of taste. Kodwa khona le eyaqashuka ngenkathi uNkulunkulu ebeka umuntu egadini yaseEden eyaqhawuka. Leyo Adam ayebeka ngayo isitulo, abeke nesinye athi abike esinye isitulo la, alindele uThixo wayeva ukuthi uThixo useshiya amazulu. Abeke isitulo sikaThixo abeke nesakhe la. Lithi njalo ngokuphola kwelanga ngafika uThixo. Nkosi yami. Asibeka nje afika wayeva ngalessense ukuthi uba useyeza. Ahlala uAdam kufikwe noThixo bahlale bajongana ubuso nobuso. Bathethe face to face. Leyo sense eyaqhawuka, it's what you call faith. Wayemuva by faith ukuthi uThixo useyeza manje. Waye connected by faith. Yona lelimelile. That is why Bible says without faith it's impossible. Number 2, idoctrine yesibili. Ukwenza njani ukuguquka, repentance. Qhubeka. Masingabi saphindela emva. Sibeka No, ukholwa. Isho lento tuyisho. ngakho-ke masizishiye imfundiso zabaqalayo. Siqhubele phambili kwezo zamakholwa akhulileyo. Masingabi saphindela emva. Yeah. Sibeka iziseko zokukholwa kuThixo Faith, yeah. nenguquko Repentance, kwimisebenzi ephuthileyo yeah. esasiyenza. Yeah. Sifundisa ngobhaptizo Baptism. Esesithathu baptism. Umbaptizo. Number 4, laying of hands. Kuyafundiswa ukuthi izandla ayibekwa kanjani. Kufanele ifundiswe bandla ukuthi izandla ayibekwa kanjani. Ngoba ukubekwa kwezandla kusho impartation. Ake nithi amen. Ake nithi amen. That's why izandla siyibeki noma ikuphi. Kufanele wazi bafundiswa bas izandla ayibekwa noma ikuphi ngoba uzoyibeka nakuma private parts omuntu wesifazana akusuwisha. Laying of hands. Idoctrine le. Ukubeka kwezandla kusezwini ukuthi abantu ababeka izandla. Kubeka emva kubeka izandla kwenze njani? sifundisa ngokubekwa izandla Ya, ngokuvuka kwabafileyo ukuvuka kwabafileyo. Ya. nomgwebo ongulapha. Yabona ke resurrection. 6, judgment. Lalelani, lokhu kokubili i-resurrection ne-judgment kusho the second coming of Jesus. Kumele, that is why manje amabandla amaningi awafiki la. Bagcina la. Ngoba nombhaptizo kufanele siwufundise enye ihlukene imbhaptizo.
khona wamanzi, khona ukubhaptizelwa. Mawusindiswa ubhaptizelwa into the body of Christ. Uqala ngalo ukubhaptizela umoya ingcwele ngesikhathi usindiswa, uyena ukuthatha akubhaptizele kuKristu. That's why manje mawususindisiwe kudinga ukuthi noKristu ashintsheke manje akuthatha ukubhaptizela kumoya ingcwele. Siqala ngalo ukubhaptizela emzimbeni kaJesu usindiswa, size ngowesibili wamanzi oyisani ye-funeral ye-burial. Nisekhona bese sisuka lapho sizo kumbhaptizo womlilo nokamoya ingcwele, size kumbhaptizo of persecution. Ngoba khona ukuthi kumele uma umzali uqala udlule ehluphekene ey'ntshushisweni, ukuthiwa ukubhapatisa ubhaptiselwa ey'ntshushisweni. Ngoba uma ungadlulanga la, you are not going to be a strong Christian. Uzotefa endleleni. Oh Nkosi yami Jesu Maria, ngiyayizwa lento mina, my God. Can I take my time? Can I take my time? Then these are foundational doctrines. Ezoqala izifundiso zoqala. La ukuvuka kwabafileyo. Judgment. Nakho. Ukuvuka kwabafileyo. Yabo manje siyafunda manje. Mawufunda u1 Thessalonians chapter 4 uverse 13 uthini? Ngishilo manje athi sizofunda. Nkosi yami. Awufunde uJohn ngenxa yesikhathi. Okay. Awufunde John chapter 14 verse 1 up to 3. John chapter 14 verse 1 up to 3. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Yeah. Kholwani nguNkulunkulu. Yeah. Nikholwe nayimi. Yebo. Verse 2. Yeah. Ekhaya likababa kukhona izindlu eziningi. Whoa. La, nansi. Angithi yabona lento imeleni. Imele heaven ama mentions lawa. Akulona intshontshombha, akuyona i-double story. La siyakhona. Awunayo ipicture wena la uyakhona. Ukhaliswe le subsidana yakho lo mzwana wakho u5 room or 8 room. Siya kwinto kwinyambarara. Akuwona nama hectare. La siyakhona. Itulo zakhona ezegolide. Ifloor yakhona akuwona ama tiles. Gold. Ahlezi kosofa laba nje, sihlezi kwinto mntanami ezobe expensive. Siyalapha. Inhlizweni mangakhathi ekhaya, qhubeka. Ekhaya likababa kukhona izindlu eziningi. Yeah. Uma bekungenjalo, Yeah. bengiya kunitshela ukuthi ngiya ukunilungiselela indawo. Ukuze konje njani? Verse 3. Yeah. Nanxa ngiya nginilungisela indawo, ngobuye ngize nibuyisele kimi ukuba lapho ngikhona nibe khona nami. Yabona ke manje sesibhusha ihlathi lokuqala. Abaningi bakholelwa ukuthi masihlwithwa sizophelela emkhathini wrong. Akashonga uJesu uthi siye ekhaya. Uyosilungisela kuphi indawo? Ekhaya, hayi emkhathini. Ukuze uthi la yekhona uphi uJesu ngamanje? Ula. Ngoba there are 3 heavens. There are 3 heavens. Mathatha amazulu mangaki? Heaven number 1, it's a heaven of clouds. La Elijah command akhona imvula uthi ayistop ayine. Ila kuhlezi khona njengamanje uSathane. Amadimoni ankansela noSathane emkhathini. Kunamadimoni ankansela masithandaza athi ngiyanibikela ngegama lika James. Wena unqathi usho ngegama lika Jesu kanti James. Ama-devilship ayazi lento, mina ngidile nama-devilship. Athi ngiyanibingelela basa ngegama lika Jesu kanti wena asho James. uJames idemoni elispecialize ngokublocker to hinder imkhuleko abazalwane. Ngiyakhumbula uDaniel ethandaza engena ku 21 days fasting. Ithi ngilo siDaniel ngosuku lokuqala
owathandaza ngalo. Umthandazo wakho wafinyelela kuThixo nempendulo yareleaswa on the very same day. Kodwa ngenxa yenkosi ekumkani yasePersia la in the first heaven yama clouds, amadimoni anqakusana ngeanswer kaDaniel ayibamba. Nawo njengoba uthandaza nje ucela dala uThixo awuva umkhuleko yakho, kodwa ubanjwe la impendulo yakho isireleasiwe kodwa ilana. When I take your position ulanda into zakho. Yabona masifundiswa ngathi kuyabhora ngoba asigxuma sitsipha. Kodwa mntanami umuntu ofundisiwe uneyingqamo. Akanawo umlilo wamaphepha. Uvutha kakubi uma ungenavuthiswa izwi. Yabo? Heaven number 2. Heaven number 2. Angithi heaven of number 2. Heaven number 2. It's where sun, stars and galaxies is. It's where paradise manje. Heaven number 2, it's a paradise. Can I say something, my dad? Hey, what's that? Jesus. Okay. Good luck. All right. Isondeza kancane. Ngisazoyibona noma ngiyiphakamisa. I need to whip up Miss Anna. So there's a minute and so the speaker list. Yeah, let's hang about nine. Shashan Baba and the Sisabas on Natala. So there's a local side. So there's another stool Baba. I was intended to tell you. That's all okay. Hey, Sam. Ngicela ungabukhona speaker kusasa. Lento yini ngisafuna ngisandonivisa nje tip. Paradise noma it's where sun, stars lazikhona. Angithi niyakhumbula ake sibuye manje. Oh my God. Niyakhumbula phela under the ground la phansi komhlaba ukumjadesha izolo. There are 5 chambers or departments under the ground. Underground. Ake ngisho. 1, prison yokuqala under the ground. Asibuye. Tartarus. Tartarus intolongo ingelosi i1/3 phela ngesikhathi uSathane waye uLucifer before abo uSathane ngoba legama lithi Lucifer lisho